siphila nensizwa emajongweni siphila nensizwa emajongweni kumnandi uphila khonala emajongweni siphila nensizwa emajongweni kumnandi uphila uswele nemadoda kumnandi ensizweni kumnandi emajongweni ngiphetha dlamini ngiphetha ngumete ngiphetha mncuba ngiphetha dube kwabanjani wena gatsheni usibike ngingamshiya kanjani we uyabona-ke mfokafana wabona mafuna ube inyanga iqinile ngampela ubohlala nami yabona mina ngokuthatha ngikiso lwakhe uyohlala 3 months yabona usubuya lapho uzobuya ungugqirha ostrong nawe uthi zabona ukugqirha ostrong lawe ngiyakutshela mfokafana awu Majongo anginene bese imali yami lapha manje ingane Dube ima Dube imali uyithathaphi wena kumele imali yebandla lena wena mama imali enike uDube akubaleki ukuthi imali hayi khona ukushaya amanzi la lento yenu apha emaroreni yokushayana namanzi amanzi awashaywa siyawasela okanye mhlambe ngawo yekani lento yenu yoshaya amanzi Dube mani uyabona mfaka ngiyasonta ukusonta mnumzane kodwa masembanzwana nawo Fundisi wefa sala wafika wona la endlini nazo akaze kulahlelela lutho la endlini ha awuyanifuna masofana mfundisi nawe angazi ukubona nje yabona manje lento singayikhuluma sonke siphelele imani umncube ulayilo sheshani lapha hey kadliwa yeso manje imali kaDube vele ngizokhokha kanjani yabona impela Ncube wajonga usuqale lini wena ungena la endlini hey majongo ninjani ikasengajuluwe siright Ncube siright uyasibona mos mafika uzona ukhulumani wena Ncube uphuma mana Dube uqala ukuthi ngiphuma iphimbi ngiphumule la emajongweni hayi phendula le uyibuzwayo asinexesha fondini phendula ngikhuluma nawe mafika izolo Ncube sakuduka imali la endlini mani kuduka imali yebandla Dube mina akaze ngitshontshe imali envelope ebrown akaze kwenza Natho uyazinjani baliki envelope ebrown le mali nathonke ngabona thulako noba akaze ngitshontshe imali yakho nathuli hawu Ncube kodwa ungenzani uwazi kahle mnumzane ukuthi ngihlonishwa kanjani enkonzweni uzothatha imali yebandla Dube manje uzehlisa yobe Dube imali ngithathile bengisimabhesha ngayo beke uzowena ngoba imali yesonto inhlahla hayi ungcolile mani Ncube yule kaka Ncube hayi suka ngihlonishwa kabi mina mnumzane enkonzweni mani ngithini la le ndaba ha Dube kodwa yazini ngineplan mina imali yakho ngizothola back nginecebo uneplani Ncube awusho uthi ngikusize ngani Jongo Gumede omkhulu Jongo lana ngifuna umuthi wokwenza ukuthi umuntu akhohlwe isitweletu manje wena ufuna uDube akhohlwe ukuthi wena uthathe imali yakhe wegumede uzongisiza kodwa yebo noma cha yazi ayikho into engicela yona la wena into ekumele uyenze nje ukuhamba kumashonisa utsheleke imali ozoyikhokhela uDube ngoba manje angazi ukuthi yini buyenzelana into uyenza mana ke gumede ushuba umdletshe hayi angeke
Leyo inkinga kabi leyo, ingozi kabi. Wasonkwenta imali yakhe usenkingeni. Hey, manje inkinga yabani leyo? Nawe uhamba wethe imali yabantu. Manje nazi njengoba sihlala nawe la endlini. Ngeke sakuthemba phela manje. Ungashotshela imali noma inini phela. Kumede yazini. Jong, awungisizi ngalutho. Sala la. Hayi. Omncube. Umuntu sefanele agade manje umncube ngeke phela. Thathe imali ethe awubheja ngayo. Uthi kanjani imali yenceko? Wongu, awunje. Uzoyikhokha nini imali yebandla mnumzana? Dube. Ngizozama kabe yami ukwenza impela njongo la yithi ngoba nami ngindoda phela angifike imali. Wemncu, wenza isiqiniseko mnumzana ukuthi ngoJanuwari uyibuyisa yonke imali yebandla. Liyaconsa isonto lapha kumele silungise uphahla. Hayi Dube, ngimthende. Zokwenza njalo njongo la yithi. Uzokwenza njalo jongo lakithi. Kubhizi kublame wami napha. For imali yebandla. Kanti niwe ngulisela man. Hayi, yabona Mncube, nami nje ngiphoxile. Hawu sipotesa kamini. Ngena igameni lenkosi. Hawu. Emajongweni. Hawu, hey, Sibiya. Nijani madoda? Sibiya. Awukayi. Majongo, ngiyangibonisa kodwa. Engazikhona into ehlukile ngoSibiya namhlanje. Mama niyatsho manikhona nje umahluko. Hayi usole ngathi uphume esontweni. Akunjalo. Uthi angiphuzanga nje bahlobo. Hayi majonge, akashaya izandla. Phela inkinga engaba nayo njengoba kungincibilijani manje. Ngangigoduwe ngibhekise le mnambithi. Thula ngaphaphama eTexini ekuphi ele Eastern Cape. Angifuni ukuphindele lo phutha ngeke. Yeah. Yo. La ngayena iphoyisa lomthetho. Hawu, hey, katsheni. But katsheni. Nganithola kahle ngisaphelele ngisile ngingazi ukuthi ngisinekani. Katsheni asineke besihlela nje. Lalana ke madoda. Yazi ukuthi umuntu wagadeni ukuya benyathi mayefika la. Akafiki lezi zinto ezibhedla, ufika nje no short and simple. Enjalo katsheni. Sonke siyazi ukuthi manje sibheke uncibi njalo. Into ezokwenzeka ke la, angifune ejonge elizohlala la. Wonke umuntu uyagoduka emakhaya sezwana. Hawu, katsheni, ususesikhohla njalo. Sonke. Madoda. Wena ungacabanga ukuthi uzoshintshela le hostel uliphendule Eastern Cape. Wena Pastor Dube, ungacabanga nawe ukuthi ufuna ukusala uvula isonto la nawe mpo emakhaya. Ayinikezwakala katsheni. Nawe Mncube, ungacabanga ukuthi uzosala ubheja la, siyavala yonke iminyango ethaqa, akuyona ilakhi number leyo. Enjalo katsheni. Enjalo. Wena ayikho into ukuthi injalo. Wena phinda le emampondweni, uphume emajongweni. Hayi man, wait. Nizwile lonto. Le emampondweni, uphume emajongweni. Yazi ukuthi mina vele kahle ngadla labantu, icareer yami kwangamele ngibe security, kwakumele ngibe umrap. Yabona ukuthi oDuncan impela kangizobanika inkinga. Yawazi lo mabhasi. Katsheni, musa nje ukuzikhohlisa. Uright ugada la uqinisa umthetho, cause yabona nje yeke iyeke and futhi usumdala manje. Ubuzobiza ngobani? Ubuzobiza ngogatshenizi. Yabona umona wakho Gumede. Hayi, kulungile majongo kodwa ngiyathemba ukuthi sizwele ukuthi alikho ijongo elizosala la. Wonke umuntu uyagoduka ngoba ngiyavala le hostel. Hayi siyeza Ayinikezwakala katsheni. Ya, ngoba nami bathami ngihamba la fanele ngoba ngasekho umuntu la. Ngoba ayikho umuntu osala qinisa umthetho. Katsheni ngilibuza uzohamba ngoba isikhathi. Hayi mina ngicathi ngohamba nje ngabo 12 emini. Iyo ngqondo yakhe, indaba Uzokuphisa ikhanda. Ngiyahlukana mana kinami. Matakulungileke. By kusasa ngifuna wonke umuntu abesephumile endlini ngoba ngizohamba ngena door to door ngitheke ukuthi akusekho umuntu la. Hayi no, katsheni. Ayizwakele. Ya, hayi kungcono ke madoda. Ya, ngidedela Ngaqale manje vele ngoba ngivele. Hayi majongo. Sengineze ugatsheni isikhiya bafethu singahamba majongo. Hayi majongo. Hayi kodwa majongo hayi.
Hayi bekumnandi majonga hayi. Bekumnandi for nini sikakhulu because nixesha endilifumeneyo nani lincinane. Ngegama lenkosi siyabuya ngonyaka ozayo. Injani Kambe kanti usifike umkhuleko lapho. Ngidinga imali yabazalwane wona ngoJanuary. Wena khokha imali. Uthi majongo manini. Umfundisi ongitshele ngoba emtholampilo uzohamba how many minutes or hours? Hayi ukujwayele uba 45 minutes. kulapha mos. Okay, olundi 3 hours. Wena Hayi ndisaya into ngaka 12 hours 13 hours kukude. usuku lonke Kukude ngoba usuku lonke. Kumede Hayi mina u4 hours 45 u3 u12 4 hours lucky number. Hayi Asambeni majonga. Hayi. Hayi. Marike ndishiyeke ikhona into endiyilibeleyo. Sure. Siphila nensizwa emajongweni